Glory to Jesus. Baba namadlonke siyabonga uNkulunkulu namadlonke ukuthi uphinde Nkosi yami bekhona phakathi kwethu ngomakho engcwele. Vele sihamba nawe sihlala nawe. We have our life in you. Your spirit with our spirit. They've become one, Lord. Baba namadlonke, you have incarnated in our lives. Baba ngcwele egameni kaJesu Kristu sesikhona ke Nkosi. Phambi kwakho uzwa izwi lakho eliphilayo lingamadoda siqondisa endleleni. Izwi lakho Nkosi yami esibeka esengeni. Lokuba Nkosi yami namadlonke sibe zindlalifa uNkulunkulu engcwele zindlalifa lakho. Sibe ngabalandeli bakaJesu Kristu. Sibe ngabahamba Nkosi yami bekubhekelele umqalisi bephele sokholo wethu. Ngoba nguwe oqalisa lezomuntu wena ozofeza. Bathi Baba namadlonke uyasinika negunya. Uphinde usinike Nkosi yami the responsibility yokuthi sibe ngama-partakers and participate Baba namadlonke in the second phase of salvation. Baba namadlonke where we are soldiers of the cross, where we are heirs together with Jesus, where we are the light of the world and the salt of the earth, where we are an epistle written by the Holy Spirit. Egameni kaJesu Kristu, uNkulunkulu namadlonke ekhonzana vele Nkosi yami iziphiwo zikamoya, vele izithelo zikamoya. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, siyabonga Baba ukuthi lonke wena ukhuluma Nkosi yami njengoba negunya, ukhuluma njengoba namandla. UNkulunkulu namadlonke akushintshwe Nkosi lifestyle, kushintshwe Nkosi yami namadlonke. Yebo impilo ebisiphila Nkosi sisesezweni Nkosi uqulwe izwe Baba namadlonke ibentsha impilo yethu Yesu lakho Nkosi yami emphilayo. Nkosi yami siyakhuleka ke Nkosi ukuthi kwenzeke umsebenzi opheleleyo, kwenzeke umsebenzi Nkosi yami yebo ozokwenza sibe ukukhanya, sikhanye phambi kwabantu babone umsebenzi emihle, bamdumise ubaba osezulwini. Siyabonga uNkulunkulu namadlonke okubalulekile Nkosi ukuba siphile into esibizwa ngayo izwi lakho lithi Nkosi yami bakhona abamvuma umlomo baphike ngeenyawo zabo egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga Nkosi, siyabonga sonina nini. Khuluma ke Nkosi yami njengoba negunya, uzibonakalise ubukhulu bakho egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Sithembe wena ke Nkulunkulu namadlonke ukuthi umsebenzi uphelele unamandla okwenza ngokugcwele egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga udumo sinikela kuwena egameni kaJesu Kristu. Thatha udumo njengoThixo Nkosi yami kulezi ntsuku zokugcina Nkosi. Sikhulekela Nkosi yami imvula kaMoya Oyingcwele. Sikhulekela Nkosi yami yebo Nkosi yami uzamtholo wemvuselelo Baba namadlonke. Yebo Nkosi yami uoperate impilo zikamoya in a way that has never been seen in our generation. Baba namadlonke yebo Nkosi yami siyakhulekela izwe lakithi South Africa. Sikhulekela Nkosi yami namadlonke i-salvation yabantu Nkosi yami abangazali nawe. Sikhulekela i-deliverance, sikhuluma i-healing. Siyathandaza uNkulunkulu namadlonke ukuthi Nkosi yami izwe lakithi liwabona amandla akho. Vusa Nkosi yami abafuni, vusa abantu Nkosi yami abazothi yebo Nkosi yami babeshumayela izwi lakho, balishumayele nangenkambo yabo, balishumayela Nkosi yami namadlonke ngesibindi nangokuhlakanipha okuvela kuwe. Babe mnene njengabajuba kodwa bahlakaniphe njengeenyoka. uNkulunkulu namadlonke siyakhuleka Nkosi. We give you praise. Egama likaJesu Kristu. We thank you
shaya izandla simnike udumo uyena ohlala endumisweni ka-Israyeli egameni kaJesu Kristu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you. Singahlala phansi ebukhoneni benkosi bazalwane. Masibingelele abangcwele egameni kaJesu Kristu, sibingelele uMama Hlaba egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Amen. Awukhulume nomakhelwane wakho uthi ukhona nange imfry. Hey, ziyaduma nje ke imfry khona kanjani? Glory to Jesus. Amen. Thank you, Lord. What happens in your mind is transferred to your body through the cells of your brains. They are transmitters of whatever happens in your mind. Behavior yako, your decision making, the direction of your life, the way you walk is decided or determined by the state of your mind. Your mind is so powerful. But abachazayo, it can collect your biography, your history, up to 2 million years. Kushuti uma upila uzobe na 2 million years. Everything odlule kuyo, ama experiences of life will be collected by your mind. You will be still remembering what you were doing at the age of 10, 20, 30, usuna 1.9 million years uyobusakhumbula. That's how huge your mental capacity can be. We hardly use 10% of our mental capacity during our lifetime. Sifano 90% unused. That is the reason why uSathane noNkulunkulu bakwi tug of the other party ufuna ukuwina ingqondo, and one party futhi ufuna ukuwina ingqondo. uSathane ufuna ukuwina ingqondo yakho, akuyeke usindisiwe kodwa ingqondo yakho ibe kuye. It is very possible. Khona lento ekuthiwa possession. When the devil possesses you, it's when kune absence of Jesus Christ empilweni yakho, then the enemy can possess you. Kodwa akakwazi ukukupossessa sekukhona umnikazi walempilo ayithenga ngegazi lakhe esengena kuyo, sekhona another management in your life. Because you are owned now by Jesus. Ngifuna siyibambe lonto. But for Jesus to fully own you holistically, he must win your mind. By virtue yokuthi ukufela esiphambanweni wakuthenga ngegazi lakhe, kanti ukudalile umsebenzi wezandla zakhe, unegunya eligcwele to own the whole of you, which is for your advantage.
ingakho ke mayikhuluma noPetro uthi idlisa izimvu zam. Mayikhuluma ngebandla, upon this rock I will build my church. Kuzoba nzima kimi ukuthi ngithi kini ni ibandla lami. Ekhona umnikazi walo. He owns you fully, but the practical part yokuthi own, kufuneke kube nendawo esarendayo before I own. Practical. Uqala ngoku-owna legally, spiritually. Unama legal rights or authority, une authority ngoba usekuthengile. Lithi iBhayibheli asibona abethu. Uma ulalela kahle uthi uMoya Ngcwele laphana, actually uPaulos uthi ngibethelelwe esiphambanweni noKristu. How does that happen? Because Jesus Christ was my substitute on the cross. He took a form of a human being so that I can be there when he dies. He went into the womb of a woman to come back with me. Having the Spirit in a form of the Word. The Spirit of Jesus Christ, yes, emhlabeni, as the Word from God. In the beginning was the Word. Verse 17, and the Word became flesh. Meaning he put on 9 months a human body. And the Word was with God, God the Father. And the Word was God too. Because God is 3 in 1. So God came down from heaven to take man from the womb. And then that man was representing me. That Word was representing the Father because it came from above. And then when Jesus died on the cross, I was there with him. Ninglalele nonke? Yeah. So, by that virtue, he has all the rights to own me. It takes umuntu ongqondo yakhe iwiniwe. Kunegama eselisebenzise masiyo shumayela ivangeli siyokwenza soul winning. We don't asenze spirit winning because the spirit is willing. The flesh is resisting, is weak. So the argument is in the mind. The mind is blinded by the enemy, Satan. So that when the gospel is preached, abantu bangayiboni lento eshungelwayo because ingqondo ivaliwe. That is why senza lento kuthiwa soul winning, because we must win your soul. The problem with your spirit ayikho. The problem ama-arguments, ama-strongholds, ama-belief systems, ama-imaginations. Inkanuko, you enjoy sin through your mind. There is no way you can even enjoy food that you eat without your mind. The mind expresses itself through your brain, the physical part of you, and through your body,
i-nervous system yonke yakho, i-wiring yama-nerves, it's like electric wires. It transmits messages from the brain, or from the mind. The mind is the brain is the container of the mind. Uma ngikushaya ingqondo, nginjengomuntu owisa i-computer noma i-cellphone, with all the datas, ayisakwazi mhlambe iscreen ayisakwazi ukuvela indaba kwi-screen, kodwa indaba ikhona, kodwa ayisakwazi uku-operate ngoba i-hardware yale computer ihlephukile. Umuntu mabemdubula ekhanda bamosha i-wiring. What happens? The brains, which is the part of your soul, they leave your body. And then the mind leaves the body. Ingqondo yakho ukukhumbula, ukwazi, ukuhlakanipha, uqonda, understanding, ukudecide, niyayizwa into ngishoyo, izinto zonke lezi ezenzeka engqondweni. Kodwa ukuze zi-expresseke through your body, kufuneke the brains must catch what is in your mind. Did you know ukuthi kuya ngokuthi ucabangani, and then ibody yakho will respond according to the way you think. Uma ucabanga into ekujabulisayo kuzokwenzeka something emzimbeni, i-response noma ke i-reaction. Kuyezwakala yini bazalwane? Now ngesikhathi i-mind, which is part of your soul, leaving your body, ningilalele kahle, noma isise ezweni lakomoya, i-conscious. Umzimba lo noma ungawuthinta awusanyakazi. I-consciousness ihambe no soul. For my eye to see, I must have my soul. For my ear to hear, I must have my soul. For my brains to think, I must have my soul. For my hand to move, I must have my soul. For uthi ngisabele mangibizwa, weDumisile, kufuneka kube khona umphefumulo kulomzimba ngoba uyena Dumisile ke lo. Uma engasekho uDumisile siye sithi usishiyile emhlabeni, kodwa bese simbona la. Asisaboni yena, sesibona indlaba ehlala kuyo. Uma ufika ungekho umuntu endlini noma ngabe kuyakhanya, uthi uma unqonqoza kusho umakhelwane bathi akho umuntu. Ngiyengibone nje abantu emgcwabeni sebekhuluma nomuntu eboxini, uhambe kahle ke sebekhuluma nendle engenamuntu. Ngesikhathi ephuma emzimbeni uhamba ne-consciousness namehlo nenkumbulo yonke into uya kwelelinyizwe. Uhamba nama-feelings zonke, ukuhamba nokuncanwa konke, uthi ngithumelana uLazaro azoconsisa, uphethe konke. Lezi zinto bezenzeka emzimbeni bezenzeka ngoba kukhona yena in a form of your soul. And your soul in a direct contact with your body. Your spirit in a direct contact with your soul. Njengeqanda nje, i-shell isho umzimba. I-white substance stands for your soul. I-yellow substance stands for your spirit. And by that spirit you are able to communicate with God. By that spirit uyakwazi ukuyezulwini phinde ubuye. Khona le kuthiwa i-astral projection. Umuntu akwazi ukuxhumana nomuntu ole enganyakazanga kodwa.
Khona nalento kuthiwa i-soul tie. Guess what? Khona nale kuthiwa telepathy, you know, which is i-telepathy, ukubonana kwabantu, indlela aba-communicate ngayo, bengakhulumanga, ibizwa kuthiwa i-telepathy. Zenziwe uNkulunkulu zontathu lezi zinto, the spirit, the soul, and the body. Asho sonke the spirit, the soul. Now kwenza umuntu abe ne-trinity, njengoba uNkulunkulu ene-trinity. Now, the salvation of spirit is ichazele kaningi. So buyela la ku Romans chapter 12. Ukuthi ihamba indlela yayo ebizwa kuthiwa ukuzalwa kabusha. Ngoba uNkulunkulu is the father of your spirit. In your spirit ngenxa yokuvuma ispirit of Jesus. Fune silalele. And you are one spirit with the spirit of Jesus. It is the fusion. It is when you receive Jesus Christ, then the spirit of Jesus goes straight to your spirit. And they become one spirit. Your spirit and the spirit of Jesus, they become one. Now, that one spirit is called a child of God. That one spirit is called a new creation. And then ngesikhathi kungena umoya kaKristu kungena a life-giving spirit. When as long as say la emhlabeni kuthiwa you are a living soul, because your soul is the most active part of your whole being. Ngisho ucwayiza because of your soul. Njengoba uthi lokuthi nje uchazela mina ukuthi usephakathi. Awucwayiziswa ispirit part of you. Sizobeka sizokuhlukanisa la insukwini ukuthi uhlukanisa kanjani umoya wakho nomphefumulo wakho. Umzimba it's obvious. Kodwa umuntu wangaphakathi njengeqanda wakhiwe ngabantu ngama personalities awu-2, your soul and your spirit. So in your spirit masusindisiwe, you are a child of God. Ngoba uNkulunkulu uzala wena abe spiritual father, nangoku spiritual father wangempela. He is the father of your spirits. That is why one of the names of Jesus is Everlasting Father. Because it is the father of the spirit, it is not biological father. My biological father cannot be everlasting father. It is God, my father, who is everlasting father. Because the eternity is in my spirit. I'm an eternal being because I don't have soul and body pain. You know, spirit, soul, and body. So, uma ngabe inja ifa ngithi file and it's over with it. Kodwa makufa umuntu ngithi usishiyile ngoba it's not yet over. In fact, he's jumping from time. As long as emzimbeni, he is subject to time. Into obuyiyona 20 years ago, ayifani mawuyibuka esibukweni awusafani nento oyiyona okade uyiyona 20 years ago, because your body is subject to time. Yebo? But your spirit is not subject to time. It was planted into your body. As Solomon esho, God planted another name for your spirit, eternity in man. That is why manje kuba nombuzo makuvakela ukuthiwa where will you spend your eternity, because you will be ever existing throughout eternity, but where will you spend your eternity? You get me? Are you there? Uyabona ngesikhathi uNkulunkulu ephefumula,
awusho nawe ngesikhathi uNkulunkulu ephefumula lapha Genesis chapter 2 verse 7 kuthiwa wambumba umuntu actually wayebumba indlu idokodo iBhayibheli lisho njalo idokodo liyabunjwa ngingakakubumbi ngakwazi kusho ukuthi khona obunjiwayo nowaziwayo lo waziwayo ube khona engakafiki lo obunjiweyo come on la makuthiwa nje uSibambane ushiye emhlabeni sekuhambe waziwayo akade ekhona lo osele engakabikho lo sele une date of birth ne date of death umuntu ofayo la ngempela yilo umzimba uma ngabe uxabene noNkulunkulu ufa in the spirit umoya kaNkulunkulu uyadisconnecta wadisconnecta kuAdam ngesikhathi ethi Adam uphi hayi ngoba engamboni God is omnipresent God sees ihlo lakhe libuka yonke indawo wayelahlekelwe iconnection kwakulahleka inetwork emxhumanisa noNkulunkulu and he died in the spirit man ngoba kuhlukene spirit from spirit so that is why ke incwadi yabaseFese chapter 2 mayiqala verse 1 univusile nani benifile kukhulunywa nabantu abangazange bafe physical kodwa befile spiritual incwadi kaTimotheo ithi labo bantu bafe behamba kusho ukuthi bahamba emhlabeni be disconnected with the source of life bahamba emhlabeni bengekho connected bekude noNkulunkulu so they are dead alive yizwa lonto yeah because Jesus says I am the way the truth and the life if Jesus is not there life is not there you merely living I mean it's like an animal biological life awukaqala ukuphila ukufuna uNkulunkulu ngoba it will take you ukuba uconnect or reconcile noNkulunkulu ngoJesu Kristu umoya kaJesu nomoya wakho baphinde babe moya munye and then once you have that in you you have life everlasting sekhona la endlini everlasting life kukhona everlasting life wokuthi unomoya kusho ukuthi lelo lisho ukuthi you will live forever noma ngabe usesihogweni you will be there forever bese bakhona everlasting life ngokuba noZoe the God kind of life kukhona ulife oqala othi I'm ever existing bese bakhona ulife wesibili othi I'm ever living usekhona nini now mangisindiswa ke umoya wami uyazalwa uNkulunkulu ngokuhlangabezana nomoya kaKristu ongulizwi bese ke ngiba nokuphila bese ngiyazalwa bese ngiba nama genes kaNkulunkulu bese ngiba perfect bese ngiba included kwi family yasezulwini kwi household of faith bese ngibizwa ngegama lasemndenini wasezulwini bese ngiba nelungelo lokuthi ngimbize uNkulunkulu njengobaba ngithi Abba Baba because manje sengumntwana wasebukhosini basezulwini sengi ready for heaven
Ukuba ready for heaven kuthatha ukukholwa ngenhliziyo uvume ngomlomo ususindisiwe. Awunezwa yini? Kodwa ukuphila impilo yokunqoba kuthatha ukukhula ngengqondo. Okusho ukukhula emoyeni. Ukufana noJesu kuthatha ukuzalwa uNkulunkulu. Ekuzala ngoJesu. Kodwa kumfuza uhambise okwakhe nabantu babona uhambise okwakhe kuthatha ukukhula engqondweni. Ukukhula engqondweni kuya ngokuhlala emfundisweni. Unyamekele ulangazelele njengomntwana osanda kuzalwa ubisi lwezwi ukuze ukhule. And then ingqondo yakho kati is subject to your flesh. Ngoba awuthi usindiswa nje ubusuvele ube usukhulile njalo wena usu right. No, you have to grow. You have to have your mind renewed. Sizobona ensukwini ukuthi what happens if you remain with your mind unrenewed. But lithi iBhayibheli kunzima ngisho ukuba obedient. Singashumayela singomahlaba sikhihliza amagwebu if the mind is natural, carnal, subject to the love of this world. The door for the enemy is still open. We are still living in the past. We are still under slavery. The Pharaoh obegqilazile for 400 years is still following you. But the fact remains, usindisiwe. That is why ukhala uthi angisayifuni lento engenza, angisayithandi ngithandazise emfundisi, because your mind is not yet fully liberated. Then you are not yet fully liberated from slavery of sin. Usindisiwe ukusindiswa ngobuzelo. Kodwa usewumntwana ngokwengqondo. Udinga ukudla izwi ufundiswe uMoyengcwele akhuluma asebenza impilo yakho ukuze ukhule sukele enkazimulweni yokusindiswa uye kwenye inkazimulo udlule uqhubeke njalo uze uyofinya esilinganisweni nasewufuzweni olugcwele likaKristu. Lapho usuveza izithelo ezikhomba ukuthi ukhulile. Usuveza lapho inkambo entsha ngesikhathi ukukhula uyebuza. Nangizwa ukukhula spiritually kusho ukukhula kwe renewing of the mind, moving away from the flesh to the spirit, and then you become spiritually minded. Then you will begin to enjoy things that are enjoyed by the spirit man in the innermost part of you. Your body is the outermost part. Your soul is the middle part of your whole being. He's a middleman between your spirit and your body. Uma zilwa lezinto zombili, inyama ikhanuko ophambene nomoya, nomoya ukhanuko ophambene nenyama, zisuke zilwa engqondweni. Oh, bayizwa? That is why sometimes uyabusiseka mawula inkonzweni, mawufika ekhaya ithi inyama sekuyithem yami. So ukuze sihlale sisezulwini kufanele siwine ingqondo ibuyele ngala. Ukwazi nokuthi inyama yami ngiyakubona uyayifuna lento angazoya kanjani ngoba mina ngiyi. Ngoba kufanele udinga mina ukuze uye lapha. Izokwenzeka lezo zinto mawungena kwi second phase of salvation, which is the salvation of your psychological being. The spirit is willing, but the flesh is weak. The weakness of the flesh. Nikona bazalwane? Yiyo le ekwenza ube ne willingness to do the right thing, kodwa ungabi namandla to do the right thing.
The willingness is there. Why? Because inside the spirit is willing. But the power to do the right thing is not found. Why? Because the mind has not yet catch what is all about, what has happened to this new management. Usaqasuka lishoni la. Usakhuluma amagama athi ungicikile uSibani. Engaseyona ilanguage yekhaya elisho zelwe kula kusakhulunywa kanje emzini. Umoya ngcwele uzokutshela athi akhulunywa kanje emzini. Makoti. Ngoba wendile phela wendele kuKristu. Wakulobola ngegazi. Manje ufuneke umoya ngcwele akutshela into ezifunwa ubabezala okuzalela indodana nendodana umyeni wakho. Ukuthi ke la emzini ke kuhanjwa kanje. Kukhulunywa kuze kungenwe ngisho endabeni yokuba presentable physical. Because this body was not only made ukuthi uyozala ingane kuphela. It is the main purpose. Purpose number 1 ukuthi uNkulunkulu ayisinike isikhathi akwenze wonderfully and fearfully. Fearfully it's a term yakwa art. Mayithi nje uNkulunkulu mayithi uDavid I am fearfully and wonderfully made. Fearfully ushuthi cautiously ukuthi ingayenzi mistake. Ihlo ungalibeki la. Angilibeke la. Ngilenze kahle. Njengoba kuthi usumsebenzi wezandla zakhe, ishiya ngilibeke kahle, ngakhohlwa ishiya. Kodwa ikhona i-disturbance enziwa uSathane ngesikhathi uNkulunkulu ebhizi ngawo. Ingakho sinabantu abazalwa be physically challenged. Angana manje khona la endlini. Kodwa ngokaNkulunkulu yena ngisho imnyoni mayizale inyoni iseyiqande sewuketshezi ungaboni kusazoqhamukani la uNkulunkulu babhizi ngenature yakhe. Inature izandla zikaNkulunkulu asebenza ngaso inature. Noma ngathi nature kodwa there's someone behind nature. I transform that yellow jelly-like substance into something in a flesh, blood, bones. Bones from something jelly. Bones. Uliqabe ithambo lenkukhu uliqabe liphume entweni ejeli. That is the work kaNkulunkulu mysterious. So that is why David said, I am fearfully and wonderfully made. For what? Mawufunda Isaiah 43 and 1 Corinthians chapter 6. Kuthiwa imizimba yethu yakhelwe ukuthi uNkulunkulu adumiseke ngayo. Not ukuhaha amadoda. Not ukuba sexy kuphambene ngoba kusho ukuthi mawu sexy kusho ukuthi you are a stimula that stimulates sexual passion from opposite sex. When they look at you, you become a sex object. You are a communicator with your body. Wenza izinto ongazange yenzelwe wona. Oh, one is about says until your soul uzukhuluma njengo Jeremiah, I think chapter 20, wangiyenga Jehova ngayengeka. To be enticed is the state of mind. Uthi mawulalela intshumayelo uzingqondo wakhe iwineka. Hallelujah. In the actual fact masifundisa siya brainwash. I come on people. Senzani masikufundisa? Siya brainwash. Ukuze sifake into eziright kule ngqondo. Ube nokucabanga okusha khona uzokhuluma kabusha. Uphinde uphile impilo entsha. Lento is decidwa ukuthi ingqondo yakho imi kanjani. Yonke lesiphithiphithi osibona senzeka konakala ingqondo. Usho njalo uGenesis chapter 6. Into eyenza uNkulunkulu ehlisa uzamcolo because kwakuronge engqondweni. Abantu babenza noma yini.
nisakhona. Now ngesikhathi ke ungena ensindisweni, while your spirit is a child of God, your mind or your soul is a learner or a disciple of Jesus, learning from Jesus. You are a learner in your soul. Then as you learn, kwenzeka lento kuthiwa in knowledge of the truth. Then in knowledge of the truth, what happens? Mayisifikile niyokulazi iqiniso, kune deliverance enzakalayo, kune liberation enzakalayo. Ngoba ingqondo ibi slave before of another kingdom. Yes? Into mayihlale yaza by stronghold engqondweni, uyenza noma ungasasiboni isidingo sayo. Uyenza noma ungasafuni, amademoni avethanda ukuhlala engqondweni. Ngoba yazi mayihlele engqondweni, ahlele office elawula yonke impilo. Usathane uyalazi lelo verse ukuthi phezulu kwazo zonke wazigcina empilweni yakho, londoloza inhliziyo. Mathi uyabheka le inhliziyo khulunywa ngayo, is not a blood pumping heart, is not even your spirit, it's not even your emotion where you feel, it is your mind. Why? Because out of your mind are the issues of life. That is why you are what you think. The way you think is the product of who you are and what you become. Uma ngifuna analyze ukuthi unhlobo nomuntu, if I can read your mind, ngizophuma nama results ukuthi weak category. Khona lento kuthiwa ama temperaments. Ngiyezwakala? Kukhona labantu kuthiwa ama narcissists. Obana abalazelo lokho. Kunomuntu othi mayehlaseleke engqondweni abe nama personalities, abe umuntu omningi eyedwa, which is highly demonic. It is all in the mind. Uma ufuna i-deliverance engasukumi phansi, uma ufuna into ezokwenza u-enjoye, kuthiwa your affections must be on things above. Affection is the state of your soul. Affection. Ube umuntu on a passion for Jesus or addicted to prayer. Ozizwe empty mayingathandazanga kanti ubuzizwe empty mawungabhemanga. Ubona ngathi akwenza akuhambanga kahle, usuka lumnandi mungayanga enkonzweni. You have replaced addiction with another one. Angithi iBhayibheli lithi phela umnyama yakho ikhana ukuphamene nomoya. Ngesikhathi nje umoya ekhana ukuphamene nenyama, kuyenzeka umoya ulangala ukhumbule ezulwini. Ngesikhathi inyama ikhumbula ukuthi ke kuthandazwe, umoya, inyama yona ikhumbula ukempedeni. Kunezinto ezinatural ezivumelekile empilweni yami, inkanuko ne what you call nama appetites. Inkanuko appetite perverted, and inkanuko ayigcwali. Mawuphuza amanzi for ukoma, it's natural. Kodwa mawuphuza utshwala uyaliqeda ikesi. Manje uya toilet nje uyochitha, phinde ubuye uphuze. Uyabona lo muntu akafana umuntu ophuza icoke. Abafani neze. Liyashona ilanga behleli la. Belokhu beodile nje oba inkani kwayigcwala. Noma ngane into bezofo uzofuna enye, noma ungashada uzochitha.
ngoba iy'nkanuko azigcwali. Now iy'nkanuko zihlala engqondweni bese ziconnecta nama-members of the body. Eyona sexual organ enjoy sex is your mind through your brains, not your reproductive organs. No, bona nje zona nje expression, they means by which I enjoy. I need that part of my body to enjoy this. How next one? I need an eye to enjoy, to feed my lust by what I see. I need an ear to hear those words, sexual words, as provoking nyama yakho. Kunabantu kuthiwa they are itching, their ears are itching above. Indlebe zabazwani nevangeli eliphilayo. Sengathi banemali phela bazo-odela umfundisi ozokhuluma njengokubatshwa nokufisa kwamadlebe abo, bakitazi ba-entertainwe ngemessage. Obana bathi inamandla le message, iyona ngathi iphethe indaba enkulu. Ukulunyulwa esonweni is in your mind, not in your spirit. Your spirit just die maqondana nesono. But kusala lokho buthakathaka ukuthi sengiziniswe ngiyamthanda uJesu kodwa ngisahluleka lapha nalapha. Ngisathi ushaya kancane ugwayi. Angijayizwa lonto. Hayi ukuthi angisinisiwe. Isign yalokho ngizothi mase ngiqedile ukubhema inhliziyo ebhlungu. Bese ngithatha isinqumo esithi ngeke ngiphinde. Bese ngiyaphinda futhi. Manje indaba yokuthi akade uthe awuzuphinde uphinde isolution ikulesi sifundo. Ngoba bagcwele ongeke ngiphinde baphinde. Bagcwele ongeke ngiphinde baphinde. Sizosolva lonto ke uyikhonzela ukhululekile. It is the deceived mind that deceives the owner. Into yenza usathana abe umkhohlisi ngoba wazi ekhohlisa kuqala yena. Wacabanga ukuthi angalwa noNkulunkulu. The first victim of devil's deception is himself. Kuthiwa kuJeremiah I think 17, inhliziyo yimbi kakhulu iumkhohlisi, ikhohlisa umnikazi wayo. Ueva wakhohliswa inyoka, wayeseba umkhohlisi endodeni. Ungavumi masusenisiwe kukhulume noma yini kule computer called your mind. Because kusasa that thing will be a thought. Suggestions becomes a thought from the enemy. And then thought becomes a word and a feeling. You feel as you think as you feel. Nangizwa yini bazalwane?
so that the word of God will become what you think. It's uma bekubona abantu beshona phansi wena ushona phezulu. They must not check everything. They must check one thing. You have positive attitude. Your mindset, attitude also means the way you think, the way you look at things, the way you understanding, how you understand. If you have got negative attitude, ubuki glass li half, ubona half empty. Uma une positive attitude in your mind, looking at the same bottle, uthi li half full, ngoba ugcwele full engqondweni. Anganoma niyayizwa nje mshana. Life around you, life that can be seen by men, life, everything about you. It can be in many aspects, in fact, if not all aspects, any aspect that touches your life. Moral aspects, social, physical, economical, political, all aspects, they take shape according to the way you think. Bomqaphela umuntu ogula njalo, sickness started in the soul. Ucabanga ama toxic thoughts. Lento yokufuna ukuzibulala, it is the umsebenzi kaSathane ngedemon lokufa. Influencing your mind ukuthi ucabanga izinto ezokulidela, umeditate izinto. You will never amount to anything. Futhi wena baba wakho akulahla usemncane. Yonke into izamayo ayilungi. Uqoqe bonke ovobe toxic thoughts so that idemon lizothola amandla to make you kill yourself. Kungcono ukufa ngingafi ngedwa ngife nalengane ngoba izosala nobani. Ayazi ingane ukuthi ucabangani. Poverty is not determined or decided by your environment. Poverty is decided by what happens between your ears. Noma ngaba sendaweni eyihlane kodwa uma ngabe unengqondo which is full of the mind of Christ, ingqondo, and a consciousness of a blessing, no curse. God will make your desert to be like a Garden of Eden. There is no power with environment until you empower your environment. It's what you have been saying, thinking. It's that by thinking. So one must be careful, bazalwane. One must be careful. Makuthiwa khona into ofuna ukuyilondoloza ungavumeli noma yini. Omunye umzalwane wayengasalali nendaba, protecting his mind. Angisho ukuthi wrong mina ngiyayilalela indaba azingenzi lutho. Kodwa nje zinginika nje awareness ukuthi what is happening around the world. Kodwa wabona yena ukuthi kuzomosha even ukulalela indaba ngoba akafuni into negative. Akafuni ukuthi azihluphe ngomuntu omzondayo ngoba manje uyena uyihlupha ngomuntu uyihlupha ngokuthi ngiyathandwa. Akayihluphi ngalo ukuthi ngiyakuzonda. Akayihluphi ngayo ngoba it's not a diet of his mind. Uthi David ubaba nomama bangixosha kodwa I'm not bitter against. Kodwa uJehova wasengixosha. Uthi joy yami lapho, the joy of the Lord is my strength. Uthi ngakasindiswa kusho ukuthi bengimi njenge kuthiwa umuntu ongenabazali. Ya manje angisakwazi kusho njalo. Sengisindisiwe sengizelwe ezulwini. Ngazalwa everlasting Father. Igama lithi intandana lisangeni lidlule
ngesikhathi ngenziwa isidalwa esisha okudala konke kwahlula including ubuntandana manje angikwazi ukucabanga ngento esesemathuneni encwatshwe olwandle lokhohlo. I will be robbing myself of the bright future if I take my past into the future. I refuse to look like where I'm coming from. I want to dress like where I'm going to. You see? Your mind is so powerful. In among waves aphumala. That is why mawucabanga umuntu avela phone uthi kwenziwa yini. Afana namagama. When you speak mhlawumbe nikhuluma ngomuntu othile avele uzobuthi yenzeka izolo nje lonto. Saxoxa ngomuntu othile nonkosikazi kwangena ifoni yakhe. Unkosikazi nangesefoni. Sisayikhulumela naye. Your words can travel to the ends of the world. That's what the Bible says in the book of Romans chapter 8. You speak words, they travel. Nomulele, they travel. Ayofuna lento kade uyikhuluma. Mawuthi mina nje ngikhala ngashayiwe ngiyahlupheke kunzima eSouth Africa. Amademoni are empowered by what you say. Kwi department ethile kwi kingdom of darkness. Sekufuneka manje kwi dispensary ka Satan kuyolandwa lento leli order olishilo ngamagama washilo. Hayi ngibona le business iyaphambili. Mhlawumbe njalo une disobedient kade uNkulunkulu ekhulumile. Ngoba efuna ukuba ubusiness partner nawe. Wancika kokwakho ukuqonda ngale business. Nje amademoni manje ayihlakaza. Esikhuleni urepent. Igazi kaJesu lekuhlambulule. Ubusuthatha amagunya akho. And prophesy over your business and promise God ukuthi Lord I will do what you say. Nangizwa yini? See. Isimo sengqondo yakho ufuna ukusicheck. Ngeke ngathi lapha ekhaya ngathi we must stop and think about what we think. When you stop taking of your thought life, ngoba uyayibona igraph yempilo yakho iyehla. Three months ago, when you progress empilweni, yini manje ngathi igraph yehla uzokutshela umoya ngcwele uma ngabe usadepende kumoya ngcwele uyayibona igraph yehla. Let's check ukuthi ucabangani. Let's check amazwi akhulumayo. Let's check whether your mind is still spiritual noma reversile back to carnality. I sense a stock taking of your life. As the audit of your life. And be honest with me. Kusho umoya ngcwele. Kwehle umthandazo. Angisathandazi ngale ndlela yaseqaleni. Bengijwayele ukuvuka ngalesa sikhathi. Umoya ngcwele uyakusiza. Ngihlole Jehova ngihlolisise. Uyakuhlolela manje. Yabona? Yabona manje awusenaso isikhathi sokufunda iBhayibheli, yabo? Uyakhumbula inxabano noSibanibani? Uyakhumbula amagama wakhulumile uthe I will never forgive him until azayizazwa ithoba. Umi nje uneqhubu. That is why manje le siyasibusiso sesindezela phezulu. Nemthandazo eminingi manje uyithandaza ifika ishayeke kulezi zinto. Kanti bengithe mina ezweni lami ubothi mawumi ukhuleka uxolele kuqala. Emazwini awu7 kaJesu elokuqala elithi baba baxolela livulele wonke amanye. uNkulunkulu wami uNkulunkulu ungishiyelani bebe ngeke bakufike kuNkulunkulu engashongo oqala ukuthi baba baxolele. Igama lokuqala lelo. Kuba nezinto athi umoya ngcwele yabona le ifuna ungcwatshwa le. Asimbe umgodi manje nawo siyingcwabe. Ngoba izolokhu ikulandela. Uyayikhumbula le ngubo owayithola uyithengelwa ilo uhlala naye eflatini. Ningashadile. What wena ngeke umnike inkonzo yasekameleni engakuthengelanga ingubo. Le ngubo njoba ilenga nje
ibhalwe inkonzo yasekameleni. Musani ungibuka kabi. Yabo nenze audit nomoya ngcwele. Now you are being very honest. Nise ningene ekameleni navala. Awugeza izandla lapho ugeza umzimba. Manje uthi usathi nje baba kuvele kubhodla ukizulu. Ngoba nje amapipe akliniwe. Blockage is in the mind. You can be in covenant with hell. We can be in covenant with the devil. Ube umntwana kaNkulunkulu kodwa ugobe kwamanye ama-altar. Usindisiwe. Njengabantwana baIsrael. Babe yisizwe sikaNkulunkulu kodwa babe yithanda lento yokugoba kuwo wonke ama-altar. Kuyagobeka mntaka baba, usindisiwe. Kodwa usindiswe ngempela. Uthe sefikile athi ngiyosuka ngiye kubaba ukuba kwakuyisebenzi sasohamba nomphelo kodwa ngoba indodana uhlushwa imbewu kayise ikhumbula uyise ingakho kuthiwa olungileyo noma ngawa 7 times uyovuka 7 times ngoba ayisekho into ehlala lapho la uwe khona uthi uyanamathela enhlabathini kube kungathi khona ameva uthi mina angeni wala. That's a sign yokuthi ikhonto ayitholile. Obana bathi asiqhubeke nale ndaba. Ngithe kuwe i-state of your mind determines all the aspects of your life, whether impilo yakho iyaphezulu noma iyaphansi. Morally lapho ulunyulwa khona lapho uNkulunkulu ethi khona kuAdam yidla la ungadli la esho into enxanelekile ebukekayo athi kodwa ungayidli. When your mind is trained, ukutrainwa kwengqondo kudibene nokulunyulwa kwezinto ezithandwa inyama yakho. Uphile phakathi kwathi ukubona mawufastile njengoba kade kufast for 21 days. After first 3 days, iya ngokwehla iappetite. Badle nje uyibukele. Usekhona? And then ngesikhathi insuku ziqhubeka uya ungathi ba weak emzimbeni. From the 8th, 9th, 10th day you gain strength. Ngoba umzimba uthola ithuba le spring cleaning. Lapho kube ngathi usuyawa mawubuyele ekudleni. Nakhona uye ngoba usuyitshela ingqondo is powerful. Uyabona mangitshela ingqondo yami ukuthi ngiya Hammersdale, izokala eHammersdale. Njengoba nje East London nje. Sitshela siyavuka ngo5 ngo what you call siyaphuma ngo6. Siya East London. So hamba 8 hours angithi program, ngiyayiprogram icomputer. Oh, so angithi ingqondo sitshele sazofika eEast London. I remember ngidriver ngaze ngofika eCape Town 21 hours ngoba ngitshelile. Ayize lokho ehamba ngihlupa. Hawu kanti asafikeni. Ngibe ngitshelile. Ingqondo iyakwazi uadapta. So musukuyenza ingqondo yakhe ngathi ayikwazi uadapta kule new life, kule salvation. La kuzivu ungajolwa khona hawu ngizohlala kanjani kusami ngajolwa khona kuzoshada kanjani ngibona masikahlala kwe ngizoba yini nje Nkosi yami ngaphandle kwe boyfriend Nkosi yami. Ama arguments in your mind afuna ukureverswa ngokusheshsha ngeemfundiso nangamandla kaMoya Ngcwele. Uzwa another taste which is better kunale taste ebuyidle ezonweni lapho usushe njengoPetro, taste and see that the Lord is good. Ushe njengoDavid uthi your word Lord is sweeter than honey. But nayizwa into engishoyo ube kwi-intimate relationship noNkulunkulu angene kuye umzimba wakhe haleluya wakho ube umzimba kaKristu kungene wonke amalungu agijime umlilo kaMoya Ngcwele.
I-feeling oyizwa lapho ingaphezu kwe-feeling yokubrushwa i-boyfriend. Ukuthi manje ngeke ufike lapho ingqondo ingakafiki. Uzokhumbula eGibhithe nje. Sengiyaphetha. It took 3 days abantwana ba-Israel baphuma eGibhithe, which is a type yokuphuma ekufeni ungene ekuphileni. That is spiritual salvation. But it took 40 years for iGibhithe ukuthi liphume kubo, which is the salvation of your mind. Ingakho endleleni bathi sikhumbule anyanisi baseGibhithe. Ukukhumbula is a state of mind. Ingakho bethi ku-Aaron iba yilida yethu ukuze sibuyele emuva eGibhithe. Kwakungcono eGibhithe. So that remembrance is the state of mind. Uphumile eGibhithe kodwa alikaphumi kuwe. So kuphumeka kalula as you are born again from Egypt. Kodwa liphuma kanzima as you are taught izwi kaNkulunkulu. It takes a teaching, a patience, nawe ube ne-appetite. Esizoyibiza i-spiritual appetite, not mental appetite. Spiritual. Allow your spirit to push you to the house of God. And tell your mind, must feel up, bless the Lord, oh my mind, or oh my soul. Take your right as the spirit man. Don't allow your mind to run you. Take dominion over your soul and over your body. Tshela ingqondo yakho ukuthi siyawukhonza manje ukuze uNkulunkulu abhale imithetho yakho engqondweni. Umsebenzi wengqondo to present the body as a living sacrifice, but umsebenzi kamoya to present the soul, hallelujah, before God, so that your soul will bless the Lord. And all that is within me, meaning your emotions and your will and your intellect, everything that is part of your soul must bless the Lord. It shouldn't be from your soul to bless the Lord. It must be from your spirit telling your soul to bless the Lord. Empowered by the Holy Spirit. Push. Njengoba inyama yakho akathi phusha wena uye emathaveni uyonke le ndawo. Moya wakho manje must push you to the house of God. Njoba kade inyama yakho was pushing you emathaveni yonke indawo kuyodliwa izono kuyebona lonto bewenza ukuthanda kwenyama nokuthanda kwengqondo. Izinto ebezenjoy isono ingqondo nenyama, not umoya. Umoya ubukhala. Umoya ubucula iculo lasenkonzweni udakiwe. I used to ask myself, wani idaka masidakiwe zikhumbule ezulwini. Wait for an answer. Is because that enmity that is in the mind, that enmity against God. Njobona abantu bethi nje iBhayibheli into zabelungu angifuni umuntu ozojesu la, a blindness of the mind. It's not their spirit. Their spirit knows that there's someone. They've got the intuition. In your spirit kune knowledge et kukhona umuntu omkhulu odala izulu nomhlaba. But umngqondo iyayicindazela lonto. Ngesikhathi udakiwe ingqondo isuke lonto if isuke under influence of liquor, and then umoya busuthola ithuba lokuputshuka. Busucula ezasekhaya. Halalabarabashata samakata. Hallelujah. Oh, but Lord, let it be unto me. Oh, but here is my mind, Lord. Hallelujah. Isebenze. Asimeni ngezinyawo. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ake kube loyo na loyo. Athi Nkosi nansi ingqondo yami. Nansi ingqondo yami. Moya ingcwele. Deal with my mind.
moya ingcwele size uyahlula ingqondo yami. Thank you Jesus. Abachazayo bathi umkhovu umuntu osuke eshayelelwe isipikile ekhanda esinomuthi. Uma eseshayelelwe isipikile sewumkhovu noma ubesaba kanjani ukuhamba ebusuku, kodwa ngoba usewumkhovu uzoyohlala ehlathini elimnyama. Haleluya. uNkulunkulu esakhuluma kanje yithi Nkosi yami shayelela isipikile engqondweni yami ngibe umkhovu wakho. Uma kufanele ngiyokhonza ngiphume kumakhaza ngoba ingqondo yami ihluliwe. Uma kufanele ngiqolele inyama ingavumi ngoba ngiwumkhovu. Thank you Jesus. Ake sivule imilomo yethu. Iloyo naloyo athi Nkosi yami ngiyayinikela ingqondo yami. Ngoba ingqondo yakho, imindset yakho iyona echaza ukuthi uyapi la uyakhona. Ifuture yakho ithini. Hallelujah. Siyabonga Baba. Siyabonga. Siyabonga egameni lika Jesu Kristu umNazaretha oyingcwele. Besikwazi Baba ukuthi nguThixo owethembekile onama plans amahle ngathi okusiphumelelisa. Nkosi yami waze wasihlelela kahle. Wasihlelela ukuthi kulezi insuku sihlale phansi ukhuluma ingqondo yakho kithi. Methu Jeremiya wangiyenga Jehova ngayengeka ngoba wawunamandla kunami. Nkosi yami uma sehlulwe uwe angeke saba namandla okuhlula izinto zalelizwe. Kumnandi Jehova ukwehlulwa nguwe ngoba ukwehlulwa nguwe kwenza sehlula izinto ezehlula abantu. Siyabonga Baba egameni lika Jesu Kristu umNazaretha oyingcwele. Ingqondo yethu siyayinikele altare lakho Jehova egameni lika Jesu Kristu umNazaretha oyingcwele. Sebenze Baba ingqondo yethu, sebenze ingqondo yethu, sebenze Nkosi yami, sebenze. Siyavuma ukuba khala isando. Oh hallelujah, kudilizwa ama strongholds asengqondweni. Nkosi yami, hallelujah, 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 hallelujah. Ingqondo ehluliweyo yenza ithi ngajabula lapho bethi kimi masiye endlini kaJehova. Inyawo zami zasezime emasangweni akho Jerusalem. Thank you Jesus. Siyabonga Baba. Nkosi yami, siyabonga. Siyezwa amabhawuda yaqaqwa. My God. Siyabonga Baba. Nkosi yami. Hallelujah. Ngoba
ikhanda lami ngamafutha. Jesus. Nkosi yami siyabonga ukuthi uma kufakwa igiya kuzovuma. Oh hallelujah. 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 Struggle. It's over. Ngegama lika Jesu. Oh hallelujah. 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 Jesus. Siyaphambili ekukhonzeni. Angeke sibuyele emuva. We decree, we declare ukunqoba ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Oh hallelujah. Asisaye emuva. Siyaphambili. Oh hallelujah. Ngoba ingqondo yethu yahluliwe. Siyalibona lelo khaya ngamehlo enhliziyo. Hey hallelujah. Siyalangazelela ukuthi ekukhonzeni kwethu, ekulweni kwethu, oh hallelujah, sibe ngabanqobayo. Jesus. Nkosi yami, we fully dedicate impilo zethu kuwe. Sisho njengoRuth ukuthi ungangincengi. Hallelujah. Ungancengi. Ungancengi Jehova. Oh hallelujah. Magibe yisigqila sokukhonza. Thank you Jesus. Hey Nkosi yami, ahlule impilo yethu, ahlule somandla, yahlule, yahlule. Nkosi yami, nangiyaloya mntwana wakho, nangiyanaloya, nangiyanaloya, nangiyanaloya. Nkosi yami, sibhabhadise ngamandla kaMoya Oyingcwele, uze singalawulwa yinkanuko zenyama. Hallelujah. Ingqondo yethu ivotela umoya, ingavoteli inyama. Ngoba uma sihamba ngomoya sizophila, kodwa uma sihamba ngenyama sizofa. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Siyayichitha yonke imphangala kaSathane. Wow hallelujah. Engqondweni yethu. Ngegama lika Jesu. Sikhuluma ukuphila. Akushaya umoya. Akushaya umoya. Akushaya umoya engqondweni yethu. Hallelujah. Ihambisane nomoya ngegama lika Jesu Kristu. Hallelujah. Sibongile Baba. Sibongile ukufundisa kwakho. Sibongile ukusazisa icebo lakho njengoba linjalo. Ngegama lika Jesu singaphezulu kwabanqobi after this teaching. Egameni lika Jesu Kristu mNazaretha ingcwele, sizwe uthando lwakhe ekufundiseni kwakho. Baba wethu ingcwele, sizwe iprogram yakho onayo ngathi ekukhulumeni kwakho. Sibusise silifa lakho. Nkosi yami. Nkosi yami.
Jesus. Siyabonga Baba. Siyabonga. Bose somkhonzo wakho. Phinde umgcwalise. Phinde Nkosi yami. Phinde wisdom omnikeze yona. Siyabonga. Sikunikeza udumo. Egameni elihle. Igama elinamandla, igama eliphilayo. Igama elinqobayo. Igama leNkosi yethu Jesu. Ah, Jesus. Thank you, Jesus. AmaZulu athembelona kanti nathi sithembelona. AmaZulu athembelona kanti nathi sithembelona. AmaZulu athembelo, oh Jesus, nathi sithembelona. AmaZulu athembelona kanti nathi sithembelona. AmaZulu athembelona kanti nathi sithembelona. AmaZulu athembelona kanti nathi sithembelona. Sethembe wena Heavenly Father. Sethembe wena. Siyabonga. Siyabonga. Sesiyaphuma silifa lakho, siyagoduka. Siyemakhaya. Indlela yonke sinikela kuwe. Sinikela kuwe Heavenly Father. Qhubeka ukhulume nathi noma sesiphansi koblanket. Qhubeka ube uthisha empilweni zethu. Sethumusa weNkosi yethu Jesu Kristu, uthando lukaNkulunkulu Baba, ubudlelwane bakaMngcwele maphumule phezu kwempilo yethu ngabanye. Izibuye iNkosi uJesu. Amen.